Ningizimu Afrika worldwide umhlaba wonke jikelele siyakubingelela, siyakwamukela kuSiya Viva TV1. Namhlanje sikhulumisana nodokotela omkhulu udokotela uDr Mhladi walapha-ke endaweni yase-Swaziland, eSwatini. Cha dokotela, sikwamukele sikubingelele kuSiya Viva TV1 bese ubingelela abantu eNingizimu Afrika. Cha, ngicela ngikubingelela wena Mapolo, bese ngibingelela bonke abalandeli babukeli beSiya Viva TV1 mhlaba wonke jikelele, South Africa yonke, Swaziland, overseas, phesheya kwethulwane nonke. Siyanimukela kulolu sephinde kunjalo. Oqala ngqa ukubona udokotela engamthola kuziphi inombolo udokotela usebenzela kuphi? Manambala ngitholakala yaseSwazini +268 7695 1392. Yase-South Africa ngitholakala kiyo ithi 083 885 4017. Kutholakala kwami ngitholakala eSwazini endzaweni yakaManzini la kuthiwa khona kusekukhanyeni, bese kuthi la eSouth Africa ngibose ngifika ngibe seGoli amalanga nje abe-2 kuphela. Neminyaka emingaki usebenza lo msebenzi wesintu? Sewumnyaka wesi-8 Apollo. Dokotela, iziphi izinto ojwayele ukubhekana nazo nothi lezi ngiyawina kuzona uma abantu befikile bezokhala ngazo? Ukugeza umuntu Mapolo bana kuthiwa nakulungiseni imhlanje, ngiyamgeza umuntu kahle sinyama phakathi bese kuba umuntu uthola ukuthi ufuna ukukhala ufuna ukutheleka uhlele imithi, ngiyamenzela. Umuntu lofuna umsebenzi ngiyamenzela, umuntu ofuna umendo ngiyamenzela, umuntu ofuna umfazi uthathele umfazi ngiyamgeza, kume siyama abe nomfazi yena, umuntu ofuna umsebenzi kanjalo ngiyamgeza, ngimakhele into ngomcimbi sihamba fika sebenze, ufike nale engathandwa abaphathi aphinde. Udokotela ngabe uyahlola? Ngiyahlola mkhulu kakhulu. Kuyimalini ukuhlola dokotela? Uma ngiseSwazini kuba u-200, ngaphuma ngaba se-South Africa kuba ngi-300. Kodwa esontweni ngibaprofitha mahhala abantu ngoba ngisuke ngisebenzisa izinto ozithandayo. Udokotela-ke uMhladi esikhulumisana naye osukwini namhlanje ofisa ukuthi abantu bekuqonde ukuthi ukhona, uyalekelela futhi uyasiza kuloyo naloyo ofuna ukusizakala. SikuDisemba njengamanje sibheke kuJanuwari, baningi abayobe bekhala ngemali yamayunifomu, ukubuyisela iy'ngane ey'koleni. Abanye bayobe bekhala ngamatoho ukuthi ngoba kade esebenza unyaka wonke sekufanele aqale phansi ahambe eyofesa. Omunye uzongenelwe incwadi ngenkathi esesekhaya ukuthi ungabisabuya sesithole omunye umuntu. Ngale kwalokho ngeke kushiwo ukuthi sesithole omunye umuntu, kodwa kungenzeka dokotela kube ukuthi nje usemane wahaqwa izinto zasekhaya sezimbhedisela izinto. Mhlambe yini onayo manje ukuvikela abantu abagodukayo? Yini futhi onayo ezolekelela abantu mase bebuyela kuJanuwari kuqala unyaka omusha? Likhona libhodlela lenhlanhla, khona futhi libhodlela ezitha, ikhona futhi lenhlanhla, khona inhlanga lezitha, behlukene kabili lezinto. Ngiyageza ngikwakhele ihlanga lemali, ngigeze futhi nginike ihlanga lezitha. Cala ngigeze ngale nto lezi yezitha. Hlangabe khona abantu abakufunako noma labakulandzela kabi noma labakuphambanisela indoda yakho noma labakunyanyako. Ngigeza ukuthi le nto le bangaleyo mhlawumbe unesiciko noma unesinyama noma unebhadi noma lekini kunemzini, ngiyakhona futhi ukulungisa. Nangabe uthola ukuthi bekhaya kanhlangane ngoba kuyenzeka uthole ukuthi kuyafuna kusukuma hamba uyothelaphisa, uthole ukuthi la khaya baholelwa ukuthi inkinga ikhona mbala. Kulungiseke kumqinise akhone kusaqhubeka. Izinto zenhlanhla iqala kumalini? Libhavu nje lenhlanhla amabholoba liba 1.8 leli normal. Kodwa-ke nangabe sinalibhavu lesinhlanga kuba ngu-3.5. Okay. Uzothi omunye umuntu udokotela, kodokotela abaningi abakhona eNingizimu Afrika, yini ongathi kufanele noma ongathi wena ugabe ngayo engadala ukuthi ngikhethe wena ngiyeke abanye odokotela? Mhlasimbe uma ungasike elijikayo ekuthenini-ke uma umuntu eseSwatini amandla osuke waphathisiwe mangakanani, uma useNingizimu Afrika futhi wenza kanjani ukuthi la mandla aseSwatini bewathole ephelele? Uma ngisuka ekhaya ngisuka ngiphathile ngikhulumile ngasho ngakhayisa emakhanda endlini lapho. Bese ngiyabika esikhwameni ukuthi ngiyaphuma ngihamba ngelizweni abazali. Lezinto ngisuke ngiphethe ngisuke sisukela ekhaya ngikubamele omadlozi. Nala ngiyakhona ngifike nangikunika ngikuphathele ngikunike ngikhulumise ngikutshele nangu ubani wakwabani sizeni lana. Kodwa ngiyahlola ngibukele ukuthi le mbambo yakho uyihambise kanjani.
Okay. Dokotela uzothi omunye umuntu mina nginenkinga ibhizinisi lami lishona phansi. Ngifuna liprotect-eke. Ngabe uyalivikela ibhizinisi noma uvikela umuntu kuphela? Ibhizinisi ngiyalivikela amabholoba ngicala umuntu ngimlungise yena bese ngilungisela ibhizinisi lakhe sengamthengisa. Namhlanje sisemahlathini, ngiyabona nabantu abadlula ngey'moto lapha emgaqweni nabantu abahamba ngey'nyawo khona abababazayo ukuthi hawu lo dokotela siyamazi. Kanti dokotela ubuhle obenzela abantu benza ukuthi abantu belokhu bencome njalo isho bekubona wenza umsebenzi ofana nalo. Balokhe beshilo nje uthi omunye hhayi ngiyamazi, ngiyamazi, ngiyamuzwa ukuthi ngiyamazi. Mhlampe yini edala ukuthi udokotela ehlale ezehlise njalo? Kuba nguwe mkhulu nowathi-ke mina usebenza ngebala nabantu laba nalabana bantu abakanye ungabaphakameli ungabasethisi ungabi nodlame ube nesineke. Nala ngabe abantu bafuna indoda yabo bagayile kahle noma umsamo wakubo uhanjani noma kuthiwa nekhala khona akukho lutho lolungayo ukwazi ukuthi ubone ukuthi kuvule. Udokotela-ke uthi utholakala endaweni yaseSwatini Mbukeli. Ula kuSiyaviva TV1 ngenhloso yokuzotshena abantu ngobuhle abuphathiswa uJehova namandla anikezwe uNkulunkulu ukuthi akwazi ukwadlulisela kwabanye abantu. Ngale kwalokho akagcini ngokuthi abe umuntu okhonza uNkulunkulu ngokuphelele, kodwa izinto ezithinta imithi namadlozi uzilandela kakhulu. Uthi-ke esigodlweni ilapho khona uyofika uphethe unsumbuyane ubeke phezu kwetafula bese yakuhlolela ngo-200 uma useswatini. Kanti uma useNingizimu Afrika uthi ngo-300 kuphela engakwazi ukukutshena iy'nkinga zakho ney'ndaba zakho. Dokotela sesigoqa mhlawumbe imaphi amazwi ongafisa ukwadlulisa kumbukeli obukela le video njengalesi sikhathi manje? Amazwi engingawandlulisa amabholoba abantu nabasukuma betakile noma baya kudokotela akashiye umuntu akhanyisele ekhandlela ekhaya umsamo wakubo abike ukuthi ngiyabona. Fike-ke bese umuntu ugqoka kahle abesifazane bafake isiketi bafihlile emakhanda amadlozi angafaki amashoti bafake amabhulukwe amade bafake namajakhethi ukuze ukuthi ngoba lethi indoda ethu le isebenza nomakhosi isebenza nabantu abadala iyahlonipha. Manje abantu abaningi kepha bafuna kanye umqoka ngokuthi ulandzele konke okusuka bona nokubonakalile kwenziwe ngendlela nabathi 3 days ugeza 3 days ugeze nabathi 2 days ufutha uyafutha nabathi uyaphalaza 3 days uphalaze. Nako nje lengakucela amabholoba akufani lokhu kufana ngabe khona thina labathonile kuthiwa kuyafoharisa bangebahlanga kube kanjalo futhi umuntu angafonelwa umuntu langamazi avume athi yini ngoba abantu bayathanda ukusebenzisa emagameni bahambe basebenze umsebenzi ongasiwo. Sikhumbuze iy'nombolo zakho dokotela. YaseSwatini ithi +268 76951392. Yangala eSouth Africa i-083 885 4017. Ngiyatholakala ka-WhatsApp nawo kwa-WhatsApp-ke ngicela ukuthi abantu abenze ama-VN bangalokhu bakhuluma kakhulu kodwa isikhathi singubani wakabani bese-ke ngiyakutshela kwahamba kanje kanje sondela kungabe abantu bakuhlala kakhulu bakhuluma kakhulu into leyo ngoba abanye abantu bagcine bakhuluma into amabholoba lothola athi ayikhulunywa kanye nenyanga ngoba thina inyanga sinemthetho wethu nawukhuluma nami ukhuluma ngaleli hlobo naye masendiyinto senda ngaleli hlobo naye. Nako nje bengikucelako bonke babukeli balolu hlelo. Sibonga kakhulu Ningizimu Afrika. Udokotela-ke ebela kuSiyaviva TV1 ekhulumisana no-MC Bholobazi. uNkulunkulu anibusise.